Bafowethu Thembe niyaphila. Amadlanga ya Friday kunomnomzane owudirector weIPD ogama lakhe kuthiwa uThulani Magagula. Udedele amabhomu amaningi kabi. Yabona makuthiwa umuntu udedele amabhomu amaningi. Lamabhomu onke abheke kuJulius Mkhwanazi waseGoli. Ukuze cace, sinomJulius Mkhwanazi waseThekwini, sinoJulius Mkhwanazi waseGoli. uThulani Magagula weIPD uthi umnumzana lo uJulius Mkhwanazi waseGoli phela uze waveza ivideo, wadlala ivideo eveza ekuthiwa uthi phakathi kwakukhona umnumzane uJulius Mkhwanazi waseGoli. Umnumzana uJulius waseGoli wantshontsha amadayimane awetha inani elingango 14 million. Uvezwe hey madoda. Angimboni mina uJulius Mkhwanazi waseGoli edabula la. Angimboni edabula la. Sakwenzeke konke kade elokhe evela. Every corner uyavela uJulius Mkhwanazi. Every corner uyavela. Angimazi ukuthi uzophuma kanjani ke kule. Uyabona i-evidence ethulwe uThulani Magagula o-director weIPD ngoLwesihlanu. Hayi bafowethu ngifuna noyibhekela lo video le. Imuthatha imbeke enkingeni uJulius. Kodwa ke okungijabulisa kakhulu ukuthi uthena umongameli uCyril Ramaphosa masezo esezoveza ngereport le asayitholile ingxenye yereport waseveza abantu amagama abantu ekufuneke baphenywe baboshwe immediately. uJulius Mkhwanazi waseGoli kucace ngokusobala ukuthi uselistini, ukuthi ucorrupt, uselistini yabantu ekufuneke bephenywe. uJulius bafowethu Mkhwanazi, that man is very corrupt. Sikiyeke nje lokho ukuthi ekumadlanga wayephuza amanzi, waye-actor eshuthi yasaba ukuboshwa njani. That man is corrupt bafowethu. That man is very corrupt. Yabona ke manje ke uThulani Magagula umfake ngaphansi kwesitimela. Umfake nje ngaphansi kwesitimela. Angimbone edabula. So nje siyabonga ngoba our own now uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wakuveza ngokusobala ukuthi he assisted ukufaka kwama blue light ezimotweni zikaKhathi Matlala. Waveza ukuthi ubani uJulius Mkhwanazi waseGoli kumasipala waseRuleni uyena owasiza uKhathi Matlala ukuthi kufakwe imoto ezikaKhathi Matlala. Imoto eziprivate ezigameni likaKhathi Matlala zafakwa ama blue light. Okusha okuvelayo kumfaka ngempela phansi kwebhasi. Angithi le yama blue light ubezama ukuthi ayibalekele athi akhuluma ukuthi kwakune memorial of understanding all those things. Ayikho kwaleyo memorial of understanding. Wayenza nje yena ngendlela yakhe yobugebengu bakhe. Uyabona ke manje ayamshela manje bafana. Ayamshela ngempela manje angimboni edabula kule. Angimboni. Nikhumbule phela ukuthi iIPD iyona ephenya onke amaphoyisa akhona. Iyona iIPD eyalokhuzo. Noma nayo iIPD ke inabo abakuyona abakhohlakele. Uyabona inhlelo zamaphoyisa abafowethu amaHawks iIPD woba laba abanye laba bosohlelo nothizweni la uMatask lawo ayingeke bafowethu nawo arotten. Mina ngiyakhala ukuthi why disband abafowethu iScorpion. iScorpion isona esasenza umsebenzi than the Hawks. But the Hawks iphethe uMbombayi. AmaHawks aphethe uMbombayi. Iphethe igebengu amaHawks. Iphethe ikelemunqa. Zifuna ukuphenywa ngempela zonke.
akubuyiswe iscorpion weyinganza kwethu akubuyi iscorpion ayikho lento kodwa nje wena Julius Mkhwanazi waseGoli hayi uyaphakathi mfana kuze kwavezwa ivideo yakhe esemotweni I think iQ7 le evezwe lapha niziboneke leyo video leyo ngizobuya kodwa ngiyithatha ngizoyifaka la niyibone ukuthi usenkingeni lo mjija lo danko